Lo. Ay bafethu hayi. Mina nje hayi ngifuna ningene bafethu. Ngifuna sizokhuluma. Kahle kahle isenzani iPirates like what is going on? Sanibona. Bhakabhaka. Kuyaphileka. Siyaphila kwethu njani? Kuyaphileka bhuti. Uyayibona kodwa yenzani iPirates? Hayi iPirate mfethu ihlezi nama-surprises iPirate ihlezi. Kodwa i-surprise le noma yibhadi noma yini nje le. Akusiyi-surprise, akusinto ongayisho ukuthi i-surprise, hey. Akusiyo nje into ongasho ukuthi surprise le. Umbone njani ufikile? Hayi mina Sanibona maphakaphaka. ibhola alidlalayo ngakuthanda mina kwimalume. And uyabona ukuthi ukhoshi osanalento yokufuna ukwenza izinto, so ngiyacabanga ukuthi uzozenza izinto kuPirate. Manje yabona into eshaya abantu ilento yokuthi uRulani uyikhoshe kahle iSundowns, manje abantu bazofuna ukuqhathanisa leyo nto leyo. Ayingeke ndoda. Kodwa uma sombhelo coach yini into asayiwina? Because uma uyibheka i-CV yakhe ayiphatheki. Akanayo i-CV ephathekayo. Akamdala phela lo coach, ufana nabo uRulani lo coach lo. But into engiyithandayo kuye udlalile emazweni aphesheya. Asazi ngempela mina angifuni uqama ngiyabona le nto yenziwe iPirates manje. Ingasibuyisela emuva kodwa ekusibuyiseni kwethu emuva kumele nathini wamakhwapha ukuthi kahle kahle yini ebhedayo esiyenzayo ezamafans kahle ezamafans asikhali kakhulu. iPirates asiyihluphi kakhulu ukubona iKaizer Chiefs. iKaizer Chiefs iyayihlupha imanagement yayo thina si-accepta yonke into esenzela yona. Le nto lesenzela yona right now akusiyonto engamele abe sayi-accept. Because izinto mase ibheda ngeke kubuyele bona imanagement izobuyela thina zamafans. Thina maye kumele siyi-defend iclub mase ibheda. Sezoyidefenda-ke kubantu abangayithandi iPirates kube kuyibona abenza umsangano phela lento abayenzayo. Uma izinto mase ibheda izobuyela thina lezi zinto lezi. Yabo. Akwesizwe abafowethu bathini mkazi? Ya ningakhuluma madoda Njabulo. Sawubona Vani. Kuyaphileka. Kuyaphileka mfethu. Ayi le nto yenziwe iPirates noma ngijabulanga bafethu. Hayi. Ngoba kuthe makufika uRivero ne. Naye uRivero ku-CV yakhe bekangena next some doubt. Kodwa lo hayi. Yazi yini ewes ngalo coach ngoba usuka kwiMarumo Gallants. Iyonto ewes kakhulu. Yabo. And ngathi uye wacoach iMarumo Gallants lenkathi sidla leBloemfontein. Uyena impela owayecoach iMarumo Gallants ngale yankathi izishaya. But akusho ukuthi kumele silande yena. Anama ngithemba ukuthi angasicoaches si-big club engakaphela sodlala iCAF. Sidlalela ileague namanye amakhaphu futhi. Yabona uma imhluli iPirates I'm sure ngiyaza ayiqeda isizini. Asibe neqiniso ngiyaza ayiqeda isizini. Phakathi nesizini ilapho khona iPirates ezolanda khona omunye ucoach. Lo coach lo funa angazi ngempela. Yazi nami angazi kwenzakala phela nawe washo wathi i-deal kaRulani isisealed nje kodwa hayi mina yazi into engakutshela ngale ndaba yaRulani. Yazi into ebengiyibona. iPirates ibonile ukuthi ama-fans amaningi awekho happy ngendaba yaRulani. Iyonto engayisho. Bese kukhona i-division right now. There are people here abangamthanda uRulani Mgwena. Reason why uRulani Mgwena akayenzelanga lutho iPirates last time he coached Orlando Pirates. So people are not happy right now ukuthi uRulani ubezobe Orlando Pirates coach. Yabo so iPirates mhlambe ibonile. I think this was a last minute decision because ain't no way bafethu sizolanda ucoach mfethu. I feel like lo coach lo ubekwi like bese kugcineni. Yabo yo coach besingabalanda. Phela iPirates bilinkweni ocoach abaningi even uPlabo Franco lo becoach amaZulu uCejimba. Mina bengingamncane nalo coach. Angifuni nje uqama.
Anayo Pablo Franco nami bengifisa engathi angasicoacha thina si-Pirates sibone ukuthi uhamba kanjani umjida. Bengifuna kube uyena uPablo Franco okungenani because abantu abaningi abamfuni uRulani, abamfuni nje uRulani mfethu. Angazi ngempela yini but-ke i-Pirates mfethu I hope lento eyenzayo mfethu iyayazi. Nami ngiyathemba athi sike sibone i-system yakhe mfethu sibone ukuthi umjida uzovaka kanjani. I-system yakhe mfethu bathini bathi la udlala i-4-2-3-1 mengizwe yabo 4-2-3 And vele 4-2-3-1 vele sijwayele nathi. yabo iyona vele into esiyijwayele so lama players ade siwasayina besayinwe i-team bengasayinwe uyena umjida Njengosihle Ndula boyane Lambuthuma. besayinwe i-team I don't think uyena wasayinwe Kodwa wevani wabafowethu. Kodwa yazi mawungabheka indlela asule ngayo kwimalumo lo coach besazi ukuthi uyakuPirate. Ngoba usule isigubhukane lapha kwimalumo Garani. ufike fast ngempela uze wasula iMarumo Gallants naye yathuka ukuthi kahle kahle uyena uyahamba impela yini lo coach uma nikhumbula kahle sengayishaya indaba ngalo coach lo ngezwe kuthiwa akhona ama-romance amlinkile ne-Pirates but ngokwami ngangayitshela ukuthi uyena umuntu ozoba i-main coach e-Pirates yabo because ngayitsho ukuthi ukhona kwi-list but not the main guy to lead i-team enjengo-Orlando Pirates. I-Pirates phela inkulu kakhulu bafethu to be led by ucoach okanje. It's better to be led by umuntu esingamazi singazi simbone. But this guy, we've seen him. Leta vele leli qiniso vele iPirates idinga umjida vele o-strong vele. Ngoba le hayi. Hayi noma fit. Kuyaphileka. Kuyaphileka Butvani. Uzizwa kanjani ngale ndaba? Nama ngikho happy ngale ndaba yenziwa Orlando Pirates Butvani. Wow, ngiyakuzwa uyakhala usitshele indaba. Inkinga lo coach man ubuya ku team encane sekeza ku Orlando Pirates kenzakalini ngendaba kaRulani kanje? Ya indaba kaRulani ngempela nami yafuqa amanga ngithuke njengawe nje ngivuke kule indaba sengiyatshelwa ngiyafonela kuthiwa vani kwenzakalani uRulani Mkwena kwesishafu ngaye nami ngiyaxaya ukuthi hawo lo coach lo ube khona kwi-list but he was not on top of the list abo coaches abangalandwa i-Pirates. Pirates right now they are aiming for continental football. They want to compete with CAF Champions League. They want to compete with league. They cannot go for a coach osuka le akahlali even 6 months la kwiPetro Premiership. Akahlali even 6 months kwiPetro Premiership but we are aiming for ucoach kanjalo. The fact that washaya iPirates and the Kaizer Chiefs it doesn't mean he deserves a coach team njenge Orlando Pirates. Yabo. I'm not saying like mina I'm always with the Orlando Pirates. Each and every decision that's to Pirates hlezi ngiyibheka but you see this one I don't wanna lie. I'm on board with this decision. uRulani megafuna ukuza ne-technical team yakhe. Yeah. I saw the technical team. He's the only person ofikile and the technical team yethu ayishintshanga ngalutho. Yabo uyena kuphela ofikile afikanga namuntu. So the technical team yethu will remain the same. You see the type of formation we played uJose ngasekho. I think we played 5 games uJose ngasekho. Yabo we played those games and we didn't play ibhola eligculisayo. We didn't play ibhola eligculisayo. Iyona ndlela esodlala ngayo le season ezoqala. Because ufike yedwa lo muntu. Njobe efike yedwa ufika vele kwe technical team ekhambe khona uJose Riviero nalo coach lo ade fike naye. Yabo. Njobe ezofika nje abana ama-ideas labantu. Abana ama-ideas. Walibona ibhola esalidlala. Ibhola besilidlala unkosikazi uJose esehambile. Ilona bhola esizoqhubeka nalo lena. Ilona bhola emele si-adjuste kulona sili-accept. Aeroplane football nje mfethu angazi but-ke Of which lisibuyisele emuva lena.
Yeah. But ke I'm waiting for the guy to surprise us. Yabo ngifuna surprise umjida asikhombise okunye because mfethu ngeke mina mfethu ayingeke. Even the players we are signing, you can see the players we are signing. What's no man, this is not the way Orlando Pirates kumele abe move akhona. Orlando Pirates mfethu yenze kahle mfethu uCape Champions League. Yenze kahle uCape Champions League. Semi-final sagcina nokufika ama semi-final. Yabo. Nakwi-league senze kahle mfethu safika even kwi-final eNedbank. So kumele abe sign abadlali aba-right, kumele abe sithola i-technical team e-right. Ucoach uhambile mfethu. Well, I feel like management because I ayinandaba nama-fans. They only care about i-business le-team. They only because mfethu ngeke mfethu but ukuthi asili kakhulu siyama-fans we-Pirates thina sa-accept into eyenzayo technical team wonke ama-board members. yeah, we only accept kodwa-ke but asike sibezwe abanye abakwi-panel mhlawumbe bangasinikeza uvo lwabo mhlawumbe bona bangafika nenye idea mhlawumbe ucoach bona mhlawumbe bayamthanda ubalo umgazi wendoda kuyaphileka amadoda amadoda athule Vale ngikhona baba ngikhona ngilalela nami ngisathukile njengani bafethu hey boy sothini ngempela bese ngithi thulile mina kurulani kwenza ini manje hayi kumele si-accept mfethu at the end of the day mfethu i-team yethu, it's our team, we must accept the decision. The team have made the decision. awuthi i-Sundowns vele siyinike nje singayiqali isizini Nangu model GP Hey bafo grand. kuyaphileka yenzani iclub yakho man? Yo yazi ngifonela abantu ngena amakhona bathuphi kanti uRulani ngithi mina uRulani uzo-announce nje bathi hey naku ucoach usefikile yo iPirates yenzani ngempela bafowethu Hayi singenelwa amanzi endlini yabona manje kumele sivuke si-defend iPirates. Kumele mara asina choice bafo lo coach wenzeni ngoba namanje usene case ngala kumarumo galanti bathi akaresignanga kahle kusaneyinkinga ezikhona nakhona yabo, kusaneyinkinga ezikhona. So ngempela nami ngisathukile mhlambe ngisephuphweni or something because angazi ngempela bengitsho sovuka namhlanje sivule indaba zikaRulani yabo. ngoba angithi besizwile le bafo ukuthi uRulani ufuna ukulanda abantu Lofman assistant coach yakhe uMandla kaMdingi laphana, so bengathi into abasayilungisa leyo but mase sivuka ngalo muntu socula sithini ngalo muntu oba negama lakhe asilazi nokulazi. Mina yabona into engayitshela ama-fans mhlambe lento le ithathwe as a last minute decision because uRulani ubefuna i-technical team yakhe ifike lapho kwi-Pirates yabo. Yes, Siyabona ukuthi abakwazi ukuthi accommodate abantu abangaka mhlawumbe imali yabo engabantu because vele ayejwayelanga ukuyikhipha kakhulu imali but nje how anisala nje lo coach weStelizzi ke maybe bengayenza usense coach weStelizzi yabo umi ubengayenza or bafo someone esingamazi komunye uplamba lo mthita phela akayizanga lutho but mina ngithi bafo dala bemqashile lo coach ngoba phela umuntu kudala resign and mina bengithi uzoya Super Sport ngoba ngeke ngambona lapha i-last game ye-Super Sport ekhona mayidlala ne-Arrows bengithi uyakhona mina. hayi mina ngingakusho nje okwamanje bafethu asithi ukulinda kancane mhlawumbe iPirates isazo-announce abadlali mfethu mhlawumbe bazosithulisa ngalolu daba yabo. Asithi nje uyidigesta le ndaba yakhe lo coach lo but ayinambitheki kahle ngicabanga le ndaba mina ngeke usazohlala isikhathi esincane nje ukuthi hayi kabi yabo. Ngisapotha yonke into eyenziwe iPirates but yabona le decision le hayi ngathi hayi angifuna but-ke ngiyabuza bafu ngiyabuza nawe uthukile njengathi sonke but nje hayi Kodwa nje bafo
ngaka ukunika abanye i-chance nje bafo ngiyawuthanda umsebenzi wakho mani ngihleze ngikulandela nje yonke i-update osipha wona mfowethu ungapheli umoya mani ibhola ulibeka njengoba linjalo mfowethu nje ungapheli umoya ngoba wena uzosho ukuthi hayi la madoda meba wangibheki sikubhekile bafo siyawubona umsebenzi wakho sengathi nje ungakukhula mfowethu uye phambili. Hayi ngiyabonga bafo. Ngiyabonga nje. Kodwa nje ngisathukile nami ngisawuthi ukuyokhuluma nami nabantu la ngibone ukuthi ngishaya ivideo because abantu bayilindele phela ivideo bafuna ukuzwa ukuthi uvane kahle kahle uzizwa kanjani ngale ndaba yabo but Yes. yaba Hayi. Next season angiboni isithola neliyo-1 ecup la. Hayi. asithi ukulinda kancane ama-cups asithi nje like ukufasta kancane kuma-cups singalindeli lutho singa-expect lutho kwi-Pirates next season. Danke baba. Hhayi ayikho inkinga. Bafowethu, Ngiyaphileka. ayizwa madoda. Cha, mina futhi ngiyanizwa ngiyakhala kodwa nje mina ngokwami mfowethu ngiyahalela ukumnika ithuba locoach. Because into engiyibukayo mina ngokubuka kwakho uJose Rivero uma thiwa nayo becoach team enjengemarumo Gallants. Ngobuka lamakhapha akawathathe kwi-Pirates ubezowathatha kwi-Marumo Gallants. Phela ungibukele uhlobo lebhola iMarumo Gallants edlala ngayo lo coach. Bese ubuka nehlobo lebhola iPirates edlala ngayo lo coach. Ibhola elithi alicishe libe into eyodwa yabona. Ukuthi ngoba mina into engikholwa ukuthi into emshayile lo coach uhlobo labadlali abadena lapha kwi-Marumo Gallants. Ngokuqhathanisa nesquad iPirates enaso. So mina ngiyafisa futhi ngiyafisa ngempela umnikeza ithuba. Ngiyafisa ngempela umnikeza ithuba because uRolani nabo badebeke Wydad mos bafike bahluleka lapha yabo. Nabo sebehambile amathimba amaningi bafike bahluleka. Naye lo coach mina mfowethu mina I'm looking forward ekutheni ngimnikeze ithuba. Then sobona ngendlela ukuthi usiphathelile. Ngoba naye angisabona uJose Rivero naye bathe singazi lutho ngaye yabona. Efika wathiwa ngathi uyiplumber. Usho khona ukuthi naye lo coach usenalo ithuba lokuthi naye enze more than uJose Rivero. Futhi kuyangijabulisa ukumdatha kwini kanje ngoba okusho khona uvele kumnandi kabi ukufika abantu bengalindele lutho olukhulu kuwena. So naye vele kusho ukuthi usemandleni ahlahle ukuthi engenza more nje ama-fans esemdatha kanje. Ngiyazwakala but-ke indaba yaRolani neWydad mhlawumbe abantu abaningi abayazi kakhulu. uWydad ufike ngekho badlali kwiWydad uRolani uyena oyilandela abadlali bonke yabo. You cannot build a team from scratch uwenze kahle. You cannot do that. kuWydad nje ubenginalo leso sikhathi beniwe isikhathi esincane abuild i-team ezokwazi ukucompete kwi-Club World Cup idlale kahle ikwazi ukuwina i-league yabo. So yena mfethu uRolani, yes he didn't do well kwi-Pirates but kwi-Pirates he only coached as an interim coach. He only took iposition yokuba coach ngosikhathi kuhambe lo coach lo wayenamacala la ayimaningi yabo. So you cannot blame kakhulu uRolani Mkwena. He was given isikhathi esincane sokuthi ayicoach Orlando Pirates. So bafethu ngeke bafethu uRolani he has proved himself kwi-Sundowns. He has proved himself in njengoba idlala i-Sundowns right now he represent South Africa le. It's because of uRolani Mkwena. Ibhola edlalwa i-Sundowns it's because of uRolani not lo coach lo Miguel Cardoso. Mhlawumbe abantu abaningi bazothi why vanusho njalo most abadlala kulesa squad badlala ingenxa uRolani Mkwena. Iqiniso nje lele limsula abafethu but-ke bafethu ngiyakuzwa kodwa mfamzimela ngiyakuzwa ucoach simnikeza ithuba asikhombise ukuthi mfethu usiphatheleni but yena mfethu akana i-CV yakhe ayiphatheki mfethu. neyaJose ayingaphatheki but uJose wawubona ukuthi okay ama-coach asekacoacha before ama-team asiwaziyo yabo. Ama-youth teams asekacoacha phesheya uJose ama-team adlala le kula liga. So biyenze senze iOrlando Pirates ukuthi ilande uJose Rivero and leyo nto usikhombisile yona uJose Rivero. Mase siyambheka lo coach lo yena mfethu ngiyabezwa labathu uphethe certificate
se-birth certificate mfethu ucoacha ngesitifiketi se-birth certificate but-ke khona ungibuzayo lo mfana Mthembu ucoach lo ubecoach iMarumo Gallants ngako mbheka nje uyangikhohle igama lakhe ngiyahluleka ukulipronounce yabo but-ke bafethu ngicabanga ukubaleka manje yabo ngicabanga ukubaleka manje ngixolise kakhulu Ungabaleki singababeki kancane hawu mfethu. Ninjani bafethu kwipanel? Mina bafakhaniya ngiyalimala nje mina ngiyalimala bafethu kuyo yonke lemfucuza yocoach esicatshangelwa bona. Hey kodwa ngicela ukugonyuluka. Hey ngiyabonga ngabanga uRulani nabafethu niyazi ngesibone ngokufana. Hey mina ngimfuna ngenhliziyo yonke uRulani with my heart out in English. Angimfuna uRulani. uRulani ngisahlalela amazwi awasho athi ayikho ikhapha bengayiwina ngePirates. Lo muntu awukwazi mfethu ukukhuluma kanje ngabantu yekuthiwe ngesizulu awusinyeli isihlahla. Awukwazi bengivele ngamfuni mina uRulani. Lo guy lo enimsho weMeromo. Ngizothi ake simnike ichance guys because njoba usho obra wami ukuthi kwayena uJozi wayengena into etheni ephathikayo but the teams that he coached bese bedlala kwilokhuzana ukukhombisa ukuthi cha khona umzamo wenzile le abesuka khona. Kodwa ngithi kubhuti lo welokhuza weMaromo akake anikwe ke ichance at least mina kuzoba ngconywana bese ngingalali kukhulunywa ngoRulani ngithi ngiza ngala uRulani ngizwa ibumvuyela ubuthongo ngithi ngisazoliqhoka uDJs lami ngithi ngikuma manje ngilindile next month ukuthi ngithenge ijezi elizofika elisha ngizolithenga kodwa ngizokwenza uRulani hey ngeke guys ake sinike yona lo bhuti lo simbone mhlambe uzoza nenye hayi uRulani bafethu hayi bengithi nje ungazi uphume engaphawulanga hayi uRulani bandla no ngizwakala ngibona i-team vele besithi ibajekile engakafiki uRulani ile nto ngisho ukuthi i-team mhlawumbe ihlalile phansi yabona ukuthi no man asithathe i-decision asikwazi ukuthi appoint umuntu amafenzi angamthandi uRulani kwena amafenzi amaningi abekamthandi enye ingxenye emafenzi bemthanda uRulani so besingakwazi ukuthi si-appointe ucoach angazi-ke yabona lo ufike manje uwesi kakhulu but-ke uzokwazi ukumnambitha as ama-friends as time goes by yabo ngizoqhubeka nje ngiwasha ama-live kanje ngiqhubeka mase ngiyabona ukuthi abantu bakuzwa kanjani because right now ngiyasho ukuthi asinikeze i-chance sinikeze ithuba Manako webru wami vele sebeconfirmile nje straight vele angithi I confirmed sister. hey ake sibheke sibuke should nokhoza usathi akakabuyele ngala because thina okhosha abasebenzelayo kahle kahle guys abokuhamba kodwa ke ake sibuke mhlambe ama surprises azoqhamuka ake sibukeni ya ungokuhamba naye because ngizwele kuthiwa wase Morocco. Algeria lapho yabo Manake uba uyini kanti akayeni umlungu vele Hayi Moroccan. Moroccan ubecoach ucoach yilo coach manje noma ubekade coach ucoach weMarumo Beka coacha iMarumo Gallants. kuyona le season esiphuma kuyona ulo washaya kwesikhathi lo idlala washaya yeah Yeah uyena loyo. awu shuthi bamsabe ngoba shaya oh hayi kodwa hayi mina ngeke ngithi ipreference ngiyayinika yena kunoRulani bafethu ngifuna uqamba ama naba bethu ne-helicopter football ke kanjani phela sobe sifile thina obelethu lidlutshani hayi qhubekani bafethu hayi Putvane before ubaleka bengisacela ukuphawula nami kancane bengithi ne ucoach mina ngokwami asimgayini ithuba ngoba kuMarumo Gallants uyithathile ne like ayisa somewhere nje iMarumo Gallants like from the form bekuyo like uthe yena makafika wayilungisa kancane nje kodwa nami ngithi hayi asimpheni uthuba ucoach sibone ukuthi isystem yakhe isiga kanjani asimgayini chance sibone ke maze sibheke yiphi indawo ayise kuyona ucoach weMarumo Gallants ngiyanezwa nethi ufikile kwiMarumo Gallants wazama ukuyisiza iMarumo Gallants yiphi indawo ayise kuyona iMarumo Gallants phela uma usubheka iranyayo kweNedbank Cup isha ama team vela sehlathini isha ama team sehlathini ifika nje kuma quarter finals washaya iDurban City kuma penalty ku extra time iscore kwauba 0-0 so
if you Mina nje die, ngivane angilandeleli iMaromo Gallants kodwa ke ngiyezwa nje ngabantu ukuthi bathi uyizamile iMaromo Gallants ngokuyithatha I like relegation zone. top level. Kodwa Ya khona phela wayithatha phela ngithi wayiseva i-relegation zone angithi. Nation zone. Wayiseva. Kodwa uqinisile uvane ukuthi ayikho into ephathekayo etheni ongathi hayi ngoba manje wasilokhu sibuza nje shuthi ayikho into ephathekayo ngoba ubi khona ngabe wonke umuntu uthi hawu niyamkhumbula lo wawina ukuthi lo yayibona leyo nto ayikho into ephathekayo kodwa ke mhlawumbe ikhona akaza naye enye manje asazi engayisho yambona ucoach we-Richards Bay FC labo coach laba u2 be-Richards Bay FC labo coach laba mhlawumbe ungasho bona ukuthi hayi bona benza umsebenzi ongcono kunayo because right now back top 8 uMaromo Gallants ayikho top 8 mhlawumbe mina ungazi but ayikho top 8 uMaromo Gallants labo coach baqala ukucoach I think it was around December or January lalo coach ufika around leso sikhathi leso babe nesikhathi special sithi siyafana but buba u2 utheke indlela abadlala ngakhona utheke indlela abadlala ngakhona i-Richards Bay ilezansi but ke asazi futhi mina ngiyanina uyizamile but i-Richards Bay yenze kangcono kune Maromo Gallants okudala yazi uqinisile khona fethe khona sisazo i-Richards Bay asazi bangasilimazi labantu iy'ntwana zethu ziza kahle kanje madoda bangasilimazi laba bantu fethu Engabazondi lo coach. Makathande lezi iy'ntwana ziza kahle makathande asiyo makathande young talent njengo Rivero mana athathe nje ama player ku DDC abagayi 2 nje. Angazilethela ama experience. Ubonile uRivero udlala ngeyoung talent abantu abane potential. hayi bafethu nganizwa bafethu ngicabanga ukubaleka manje ngoshaya ivideo nami abantu abaningi bangilindile la bezwe ngempela ukuthi kahle kahle izikhiphani so I have to update the guys Right, asibonge Botvana sibonge. ngangathi uba igama lakhe bengifuna ukombheka ngalelo khuzeni nithe uba igama lakhe ungasesho ukuthi former Maromo Gallants coach yena nje uzovela phezulu igama lakhe angilazi kakhulu okay alright baba okay sure siyabonga baba nami ngikufollowile sengizongena mawulukhuzile live